Ngiyakubingelela kuphi nakuphi yakufinye khona lo mbuso njengamanje kubingelela wena ke mathinto wacaba intombi zimqomela amehla kabanye siboqomela imali sibazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela uthonze kulula mntana sekhaya press subscribe button ushare uphinde ucomment ulike ivideo yethu okukhuluna khona uma usubscribe ikhamera yakhe hamba usiwenze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufaka la video yakho hamba phambili ngana wethu batshazwa isibindi samtshalo ongenamoto nokuvuthwa komqondo nokukhulumela amaciko kuleli zinga akulo ubabazile ke umtshalo ongenamoto lapha na wathi uyazi ukuthi lento yokuthula iphatha kabuhlungu wena uthulile ukube uzazi ukuthi unethumbe elidla wena ngaphakathi ephila step lokwakhele ithumbu ofama question mark wasethi uyazi ukuthi lento yokukhuluma isiza wena ukhulumayo ukuthi lo kudalela ithumbu azi ukuthi kuyazwela kuwe lento ayenzayo athi eqhubeka abazi ukuthi uyazi ukuthi futhi wena uyaqaqanjelwa kube sobala ke for both of you ukuthi iyakulimaza for futhi ngamabomu wasethi ama question mark futhi wasethi cause if ubuyenza ngephutha angazi umnika ithuba lokuthi ayilungise niqhubeke nibe right musa ukuzwana nomuntu at the expenses of ubekezelo nokuzuhudula phansi kwakho ube seqhubeka wathi kwahlukene phela ukubekezelela ikusasa nokuxhaphazeka know your value and right baba ube seqhubeka wathi guys ngiyasifikela endimeni entertainment ngisangene ngesandla kuphela sengibona ukuthi hayi ziyaxhaphazeka impisi maskandi wasethi nje kakhulu wasethi zesaba ukusho izingane zabantu zincengile nkosi yami ukuncenga kuyona inkingi kubalekile kodwa at the expenses of ukubhayiziseka nokuxhaphazeka bese kufanele uthula ungasho ngoba nakho uncengile ayikhona abafana bakithi angazi noma inkinga enjani le ababhekene nawo noma nayo indala kodwa nje abaholelwa shem before and after umcimbi kuyathuleka nje ngapha bashushwa ukuthi ngokuphusha bazigqila zokuphusha umcimbi laba futhi egcineni lutho ukukhokhelwa isono uma sixoxa uma calls nkosi yami hey ziyahlupheka izingane zabantu hayi mina ke angikwazi ukuthula impela kophenyeka uthayela la kimi kuzohlukana inhloko nesixhanti ngeke bafana bakithi ngizosungula inyunyana nje evuthe ekhaleni emele abaculi ube ke eseqhubeka ethi ejeligaya ngomunye umhlathi manje angazi noma niboni na ngizala uguduza mina kumashezi angithula isidala sewathi isithombe lesi singezansi esifakiwe ahlangene nenkulumo wasethi cha bodala inhlulo umzukulu ngempela ibese iningi ke ama comment avele emalana nalenkulumo ke abanye bathi hey walibhobosa ithumbu Mtshali waliqhumbusa ithumba elifihliwe abaculi abangafuna ukuveza ngalo ngoba nini vele abaculi bephila ngaphansi kwencindezi uzokhumbula umlalo wamaningi noma maningi ama case asavelela ukuthi abaculi emva umcimbi wabo besakhokhelwa kodwa ke kuba kuhle kuba nje uma besacela ukuthi bephushe umcimbi becela futhi ukuthi beze emcimbini uzokhumbula nje kunabaculi abaningi abaseke bakhala ngendaba yokungakhokhelwa emcimbini ngiyafisa ukuthi ngizivo lakho malana nodaba mntwana sekhaya ukuthi wena ngempela le ndaba uyayazi uma uyazi kanjani uma ke ungayazi abaculi cha mntwana sekhaya abanye babuye bengakhokhelwa kuyona le micimbi emkhulu esisuke siyithembile nesisuke siyijabulela esisuke sithenga ngisho amathikithi okuya khona ahlangana lapha no comment section mlaleli wami ngivumele ngibambe le video kodwa ngaphambi kokuba ngibambe subscribe phela mlaleli wami ushare uphinde ucomment ulike ivideo yethu sihlangane kwivideo elandelayo ngibambe kwivideo elandelayo danko